Sishayele umoya engcwele izandla abathandekayo. Sisahlala phansi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Andra brosha la bakosaya. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Angikubingelele mpostoli kanye nomama mpostoli. Ngiyanibingelela egameni lenkosi. Kuyintokozo enkulu enhlizweni yami ukuthi emva kwesikhathi eside singabonani noma besibonana kwezinye indawo, kodwa kube intokozo ukuthi uNkulunkulu avule umnyango yokuba ngiphinde ngizonyathela eHarding. Sengiqaphelile ukuthi uma ngize eHarding ngisuke ngize la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu akubeke enhlizweni yenu ukuba ningimeme ngibe khona kuleli Pasika lika 2024. Siyabingelela kakhulu i-leadership yonke enisebenza kanye nayo egameni lenkosi. Asibingelele futhi ngokukhethekile Fivefold Ministry yonke ekhona namhlanje kusihlwa. Sibingelele ubaba, omama, intombi nensizwa. Sibingelele nabantwana bonke egameni lenkosi. Amen. Sibingelele nala kwibhende esilekelelayo egameni lenkosi. Amen. Ngiyathanda ke ukubingelela umfundisi uButhelezi engihamba kanye naye. Kuyisibusiso esikhulu ukuthi ngihambe kanye naye. Wenza ukuba ukuhamba kwami kube lula uma ekhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo. Siyazi ukuthi siseyinsukwini ezibhizi ze-Passover. Nami ngiphuma ekhaya bengi-Passover khona izolo. uNkulunkulu ekhona phakathi kwethu. Ngiphethe ke umkhonzo ovela kuMamhloni athe angudlulise kubaba umpostoli kanye nomama, washo ukuthi uyamthanda kakhulu. Inhlelo zasikhomba ukuthi sobe sikanye naye. Kwakhomba ukuthi ke umama uhloni uyasefa ebandleni. Kufanele ukuthi kube khona akwenzayo kuleli Pasika. Ndinobaba uBishop Sibiya uthi angobingelele. Washo ukuthi akayikhohle intshumayelo owayishumayela kwi-local church Olundi many years ago. Yaba nesivuno esikhulu, asiyikhohlwa sonke. Amen. Bathandekayo, asingabambezelani. Ngiyazi ukuthi kulezi insuku siba ne-long day because sisebukhoneni benkosi. Ngicela ke ninginikeze indlebe yenu, inhliziyo yenu niyivule, samukele lokho inkosi engiphathise khona. Praise the Lord. Ngiyazizwa ngihloniphekile kakhulu ukuthi ngime kule pulpit incekazi kaNkulunkulu engisihloniphayo. Ngiyazi ke ukuthi uma sekuke kwamabona bathandekayo kuningi osuke sekwenzekile. Mina okwami ngeke kusaba fana nokwabo. Sengiyodlula nje la inkosi ecela ukuba ngidlule khona. Praise the Lord. Ngicela sivule incwadi kaMark chapter number 5. Sizofunda khona kusukela ku verse number Mark chapter number 5. Sifunde praise the Lord. Hallelujah. Sifunde kusukela ku verse 21, 22, 23, 24. Bese siyeqa siyofunda uverse number 35. Size siyoma ku verse number 42. Ningixolele ngokuthi sifunda amavesi amaningi.
ukuthi sifunde amavesi amaningi kuzokwenza ukuthi mina ngingakhulumi kakhulu ngikhulume kafishane. Ngiyathokoza kakhulu ukubona ubuso babantu engibaziyo obukhona la egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Mpostoli, ngicela nje ungivumele ngiflowe njengalokho umoya kaNkulunkulu ebekile enhlizweni yami. Bani osifundelayo la ekhaya bathandekayo, sicela asifundele egameni lenkosi. Amen. Jesus. Asimnikeze ithuba asifundele. Amen. Mark chapter 5 from verse 21. Khona uJesu esebuye khona uJesu esebuye ewelele ngaphesheya ngomkhumbi. Kwabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwandle. Kwase kufika omunye wabaphathi besinagoge, uJariyo igama lakhe, owathi kuba mbone waziphonsa phambi ngasezinyaweni zakhe. Wamncenga kakhulu wathi, indodakazi yami isiyalela, ake uze ubeke izandla phezukwayo ukuba isindiswe iphile. Wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela samcindezela. Verse 35. Esakhuluma kwafika abomphathi wesinagoge bathi, indodakazi yakho isifile. Usamkhathazelana umfundisi na? 36. Yes, funda up to the last verse. Okay. Kwathi kuba uJesu ezwile izwi elishiwoyo, wathi kumphathi wesinagoge, ungesabi, kholwa kuphela. Akavumelanga umuntu amlandele, kepha oPetro noJakobe noJohane umfowabo kaJakobe. Bafika ke endlini yomphathi wesinagoge. Wabona isiyaluyalu nabakhalayo nabalila kakhulu. Wangena wathi kubo, niyaluzelani, nikhalelani na? Umntwana akafile kodwa ulele. Bamhleka usulu, kepha yena wabakhipha bonke. Wathatha uyise womntwana nonina kanye nababenaye, wangena lapho okulele khona umntwana. Wabamba umntwana ngesandla wathi kuye, Thalitha kum, okungukuthi ngokuhunyushwa, ntombazana ngithi kuwe vuka. Yayisivuka masinyane intombazana yahamba, ngokuba yayineminyaka 12. Khona bamangala ngokumangala okukhulu. Wabayalisisa ukuba lokhu kungaziwa muntu, futhi wathi mayiphiwe ukudla. Angazi noma umpostoli ungavuma yini umama umpostoli asikhulekele egameni lika Jesu. uNkulunkulu wena wedwa, izwi lakho alifani namazwi akhona emhlabeni. Baba wethu ongcwele, sesikhona phambi kobuso bakho ukuzozwa ukhuluma kithi ngalo. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu ongcwele, ngegama lika Jesu Kristu ophilayo, sithi khuluma ngalo kithi, silalele silibandla lakho. Nansi inceku yakho uNkulunkulu onamandla wonke, nivumelene nayo Baba ongcwele ukuthi izokhuluma inhliziyo yakho kule ndawo. Yenza-ke Nkosi yami njengokufisa kwakho, yenza-ke uNkulunkulu wethu ongcwele njengokuthanda kwakho. Thina njengebandla lakho siyathoba ukuzwa lokho enivumelene ngakho. Thatha indawo ke Nkosi, silalele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ibandla lonke alithi amen. Uma ufunda incwadi kaMark
lena esifundile kunento eqaphelekayo kuyona ikakhulukazi kuma chapters oqala kusukela ku chapter 1 to 3 kuze kube chapter number 5 kunamazwi aphindekayo owatholayo ikakhulukazi ekuvulweni kwama chapters enye yalama chapters bathandekayo I think is chapter number 2 la elithi Bible wabuye wangena eCapernaum emva kwezinsuku ezithize chapter number 3 verse 1 khona wabuye wangena esinagogeni chapter number 4 verse 1 khona wabuye waqala ukufundisa ngaselwandle wonke lamagama akhomba ukuthi uJesu wenza into aseke waqala wayenza lama chapter aveza ukuthi uJesu enguJesu wenza into aseke wayenza ngaphambili and uma uJesu ekwazi ukwenza into aseke wayenza ngaphambili ngizothi kimi enhlizweni yami Jesu waphinde wangena eCapernaum waphinde wangena esinagogeni waphinde wafundisa ngaselwandle Jesus is doing some things again uma ngiqeda ukunaka lezi zinto ezithi waphinde wangena ngibe ne prayer ethi Lord do it again angazi noma bakhona yini ebusuku abathi awuphinde ungithinte Nkosi awuphinde ungigcwalise Nkosi awuphinde usebenze Nkosi awuphinde ungihambele Nkosi angazi noma bakhona yini ehading abantu abanaleyo prayer abathi Lord do it again I need your touch once again it is my prayer ebusuku ukuthi uNkulunkulu nakuleli phasika akake ayenze into aseke wayenza futhi Lord do it again chapter number 5 lithi Bible ufika ngaphesheya kolwandle ezweni lamaGeresa ufika khona isixuku siyambunganyela sisondela kuye sizozwa izwi likaNkulunkulu ngingehla mpostoli lithi Bible kwasondela induna yesinagoge noma umphathi wesinagoge igama lakhe nguJairo usondela unesidingo sokugulelwa umntwana wakhe ekusondeleni kwakhe lithi Bible wafike wazilahla enyaweni zikaJesu uma ezilahla enyaweni zikaJesu ngoba ikhona iposition okumele uyithathe
uthe mawunesidingo akusiyona iposition yanoma ngawubani kodwa iposition yabantu abanesidingo. I want to encourage you today ukuthi if there is a need in your life, there is a position for the needy people. Abantu abanesidingo abami ngeenyawo kodwa abantu abanesidingo baguqa ngamadolo ngoba awukwazi ukuthi isidingo sakho siphenduleke umi ngeenyawo kodwa imikhuleko iyona ephendula izidingo zabantu. I am here to encourage you today. Stop standing with your feet. You must be in this position. If you have a need, nathi position yabantu abanesidingo. Angazi noma bakhona yini ehadi abathi sikhona isidingo enginaso kodwa bengingazi ukuthi kusisidingo sami si-addresseke kumele ngime kanjani. Lithi iBhayibheli wazilahla ezinyaweni zakhe. That is point number 2. Point number 3, lithi iBhayibheli ma efika uJayiru kuJesu ufika uyamcela ukuthi nginendodakazi egulayo ekhaya ikwi-point of death kodwa ngizwile ukubona in the area ukuzocela ukuthi ake sihambe nawe uyophilisa indodakazi yami. Praise the Lord. Praise the Lord. Ake sihambe nawe uyophilisa indodakazi yami. Lithi iBhayibheli bathandekayo uJesu wavuma ukuthi akuhanjwe kuyophilisa indodakazi kaJayiru. Oh Shabbataya. Kodwa lithi iBhayibheli uJayiru uhamba noJesu indodakazi sagula. uJayiru uhamba noJesu indodakazi ayikaphili. uJayiru uhamba noJesu isimangalisa sikenzeki. Sizothi uNkulunkulu akasivusela abantu abazovuma ukuhamba noJesu. uJesu engakadilive ukuthi ngifuna ukuhamba nawe noma ungakaperformi ngoba noma ungakaperformi kodwa ngiyazi ukuthi unamandla ukuthi uzoperforma. Sihlushwa ngabantu abafuna ukuhamba noJesu emva kokube se-ektile kodwa kuleli phasika uNkulunkulu akavusa abantu athi noma engakenzi lutho uzohamba naye, noma engakaphendula umkhuleko wami ngizohamba naye, noma engakangenelele esimeni sami ngizohamba naye. Sivukelwa i-generation ethi perform first before I follow you. Kodwa ngiyathandaza ebusuku ukuthi kuleli tende akuphuma abantu abazothi kungakenzeki lutho. Ake sabe weJesu ngingakaqashwa, ake sabe Jesu ngingakathola umsebenzi, ake sabe weJesu ngingakawuthola umshado, ake sabe weJesu, ake sabeni noJesu engakenzi lutho. Ufuna ukusho ukuthi kuyahanjwa noJesu
engakenzi lutho kuyahlalwa noJesu engakenzi lutho asimlandeli ngoba eseperforming kodwa simlandela ngisho engakenzi lutho. That is why kwanti generation efuna imangaliso ilandela imangaliso kanti thina siyona leyo generation kodwa thina siyi generation ekokuhle nomusa kuyangilandela asilandela ama miracles kodwa ama miracles alandela thina asilandeli izimangaliso kodwa imangaliso ilandela thina sinjengomadoda kaNkulunkulu athi makwazeke ukuthi noma engasikhiphanga emlilweni kodwa makwazeke ukuthi akasiyomkhoza uNkulunkulu esingamaziyo noma uyasikhipha noma akasikhiphi. Tshela umadoda uhambe noJesu engenze ngalutho ake uhlale noJesu engakasenzi isimangalisa ngoba sazi into eyodwa ukuthi isimangalisa siyona inkinga kodwa uJesu ufuna abantu abazomethemba ngisho engakadelive. uJesu akasili ikhansela akavotelwa ngoba esedilivile noma uyadiliva noma akadilive kodwa kuyahlalwa naye noma ngaba kenzi lutho kodwa kuyahlalwa naye. uZakhariya akazange yeke ukushisa impepho ngishengenamntwana waqhubeka washisa impepho wabusisa abantwana engakabi nowakhe. uNkulunkulu akafusa abantu abazothi ngizokhonza endlini kaNkulunkulu. Apostol uJayiru akahambanga naye ngoba esenza isimangaliso. Ngicela inceke encane ize kimi. Ngiyanqena usukumisa amadoda kaNkulunkulu. But I wanna preach namhlanje ebusuku lolu hambo oluqalwa kule chapter 5 lungoJayiru. Umuntu initiator uhambo uJayiru. Umuntu ocela ukuhamba noJesu uJayiru. Lalungeke lube khona uhambo uJayiru kuba kafikanga and uJesu uyavuma ukuhamba noJayiru. Kodwa kwathi besahamba beyokwenza isimangaliso phakathi nendlela kwakhona umuntu oqhamukayo engayenzanga i-appointment. Kwakhona umuntu ongenelelayo engazange yenza ibooking. Ngizothi namhlanje ebusuku noma ngabe awuzange ubhukhe noma ngabe awuzange uyenze i-appointment kodwa unesidingo. Lithi iBhayibheli kwaqhamuka owesifazane owayenesifo somopho esezwile ngoJesu. What the appointment or no appointment? What the booking or no booking? Bakhona yini abantu abashonjana ebusuku abathi booking or no booking? Kunesidingo Jesu. Appointment or no appointment? Kunesidingo Jesu. Can I preach namhlanje ebusuku? Oshabadaya akekho zobuyela emuva
ubhukhile nongabhukhanga isimangaliso sikhona. You don't have to make a booking. Ngoba ukhona has come to seek and to seek the lost. Ushabataya. Connection. Why ain't not connection? Apostle Ishmael. Tshela umakela nothamba noJesu. Noma engakenzi lutho. Ngoba uzokwenza noma ngabe yini. Uma isikhathi sesiright. Uma esahamba noJairo. Ngicela ezo wesifazane noma ngawuba lokho abanamandla ukuma because ikhona imessage la ekufikeni kwalomama ethi lo mama mayifika ufika kabhukhile ufika akashongo kodwa uzwile ukuthi uJesu is in the area. Can I preach namhlanje ebusuku? Into eyenza lo mama angafuni ukwenza into eningi ukuthi kwathe sasuka ekhaya wase yadeclare enhlizweni yakhe wathi uma ngingathinta umphetho wengubo yakhe ngingaphulukiswa isifeni sami noma ngabe uJesu akanginaki kodwa mangatholi access ngingatholi opportunity yokuthi ngithinte umphetho that will be enough for me. Angifune attention, angifune audience. If I may touch izothi bakhona yini abantu abathi I am next in line for a miracle. When I was the appointment, when I was the booking, God allowed a decision. With manga told it to no quick pet. We asked my insurance always fasan. Why ask with interference? It's not in line with the customs and the cultures yabajuda ukuthi njengoba necondition yesifo somopo akavumelekanga ukuba ngaba phakathi kwabantu ngoba umthetho uyenqaba bakhona yini abantu ehadini abathi Nkosi I'm prepared to break the rules, to break the law, to break the protocol. Ngoba into engiyifunayo ngiyayifuna. Ngoba into engiyifunayo khona izinto oyithola hayi ngoku-observe i-protocol. Bakhona yini abantu abasho njalo abathi Nkosi I know what I'm about to do, it's against the law. But I'm man I have a desperate need, and the need is pushing me. Ugutingiti noma bemelene nami, noma kungayeki phambili. Kodwa ngifuna ukufika ngithinta umphetho wengubo. Noma kune opposition kodwa ngifuna ukufika ngoba kulezi insuku sidinga abantu abazothi opposition no opposition I want my miracle. Ngoba nabantu abazothi miracle iyadimandwa. If I may touch, if I may touch the hem of his garment, you don't look like you are desperate. A desperate woman, you cannot hang her.
lithi iBhayibheli mayifika lo mama what disturb the appointment obala barethi ukuthi amazulu abe disturbed ngenxa yesidingo sabo i-itinerary kaJesu iphazamiseke ngenxa yesidingo sabo but when this woman ethola i-opportunity yokufika kuJesu wathitha umphetho wengubo yakhe umethinta umphetho wengubo kaJesu uJesu wezwa into angazange ayizwe ngesikhathi kukhona abamgudlayo kunomehluko phakathi kwabantu abamgudlayo nabantu abamthintayo kuyadependa ukuthi umthinte kanjani wenze njani bazalwane idikhote esidonsa kuyona tshela umakoti kuya ngokuthi umthinte kanjani kukhona abafikayo kodwa bamgudle kodwa khona abafikayo bamthinte izothi namhlanje ebusuku asingamgudli ake simthinte uresponda kwi-touch shalabahasaya supra katere boshaya bamthika abanye bamgudla abamgudla babuyela ekhaya bengashintshanga kunabantu abazothi belingekho lePassover kanti inkinga belikhona i-attitude ozengayo i-behavior ozengayo abantu abazoba ne-turn around ngaleli Passover abantu abazothi I wanna touch uma nomama emthinta wezwa amandla emshiya angiyazi le touch i-touch ekhipha amandla. It was not an ordinary touch, it was a touch of faith. Can you make a touch of faith tonight? Wathi uJesu khona ongithintile ngibazwile abangigudlile abangimphekhanga kodwa lo ongithintile. Lithi iBhayibheli, to cut a long story short, wayesethi lo sifazane ekhona because abathola isimangaliso ababaleki angizwanga kunasi ihlushwa ngabantu abezenkonzweni bezontshontsha ama-miracles bese singabe sisaba bona bangaka abantu abakhulekela umpostoli wabagcina mhlabe ba-blessed kodwa lo wesifazana wathi no angihambi kukhona into engiyitholile la. Lithi iBhayibheli uJesu wabuza ukuthi ubani ongithintile kodwa lithi iBhayibheli lo wesifazane before kukhuluma wesifazana kwakhuluma uPetro bathi uJesu yini oyishoyo ucabanga ukuthi ngoba abantu bengaka ubani ngempela obebuka ukuthi ubani okuthintayo nongakuthintayo. Just don't waste our time. Remember you have an appointment with this man. Lolu hambo lungale ndoda. Lithi iBhayibheli lo wesifazane asi ukuthi nguye waphumela obala wathi mina ngithintile. Wathi uJesu sifazane ukukholwa kwakho kusindisile.
ngiyabonga mama singahlala phansi then I preach nguyele kule ndoda ngifuna ushumayela ngale ndoda le ndoda noma kukhona ama delays ayizange ihambe hayi ngizama ngelo ushumayela noma inesidingo ekhaya engiyabona ukuthi hayi bo Jesu uyimini ngisusela kade khona kodwa manje sewukhohliwe yini usulibele ngabantu abangayenzanga iappointment kodwa ngizothi le ndoda yatha ngiyindawo ngoba noma ngingabuyela ekhaya uma ngingabuyeli noJesu ngeke senzeke isimangaliso bakhona yini abantu ebusuku abathi asiyindawo uzo attend isimo sethu ngishumayele bazalwane awushela umakhoda asiyindawo until my prayer is answered asiyindawo until there is a turnaround asiyindawo until I see my breakthrough bagahamba bahambayo kodwa sohlala sidonsa bagahamba baye enyangeni asiyindawo bagahamba baye emsamo asiyindawo sokubutshela umakhelwane kodwa bahambayo sohlala esincenge besilinde nabo asebeshile khona beshumayela nabo asebeshile kodwa simentweni eyodwa asindawo noma ngaguga zogugela noma ngashitsha inwele ekhanda sizoshitsha ngila oshabadaya hayi bazalwana ngabe bikho lahlekayo kulonyaka noma imkhuleko iphenduliwe noma iphendulwanga asinda anginda tshela uSathane othi anginda awungishumayele bazalwane Apostoli shumayele kancane kunendaba engibusisayo hlalani phansi ngehlisa amandla amasembili kunendaba engibusisayo nceko yomuntu uJesu akhuluma ngaye uLuke chapter number 8 owaye uJesu ukhuluma ngeprayer uthi khona umuntu owafikelwa umhlobo wakhe ebusuku engenanto azoyibeka etafuleni wayesecabanga omunye umhlobo wakhe wathi ake ngiye kumhlobo wami ngoba ngifikelwe umhlobo ke ngiyocela nje isinkwa engizosibeka etafuleni lithi iBhayibheli mayefika kumhlobo wakhe engqongqoze eminyango lithi iBhayibheli kwaphendula owayephakathi wathi sesilele ufunani wathi lona angiyindawo ngizophinda ngqongqoze wathi lo ngqongqozayo ngiyangqongqoza wathi lona asivuke ngoba sesilele lo ngqongqozayo akangahamba wathi angiyindawo kunento engizohamba mase ngizwile uma ngingakayizwa ngiyindawo ngizothi kunamaphimbo esiwezwayo ekhuluma ngaphakathi kodwa alikho iphimbo elithi asikho isinkwa ngizohamba makukho ongaphakathi ethi asikho isinkwa kodwa ukulala kungihambisi ukulala
kudala kungihambisi ngizothi nakulonyaka aqhubekeni isikhongisisa ngoba kuthiwa ngaphakathi awusabathaya into ezosenza sihambe impendulo ethi asikho isikwa kodwa masingakezi ukuthi isikwa siqhubeka soqhubeka sikhongisisa. After some time wakhumbula ukuthi by the way khona umuntu ongumqali walendlela. Ngifuna ukwenza statement engafuni usikhohlwa sokuthi wenze njani uma ufikelwa isimo sokuthi abantu abafike emva kwakho bathola ama-answers wena ungakawatholi. Anizwanga le ngithi mina umbuzo uthi what do you do when the people who came after you received their breakthroughs bakufika ukhona wenze njani? Ukutshela namhlanje asindawo silinde isikhathi sethu kusho ukuthi isidingo sabo besiphuthuma kunesango. Kunekhathi la uNkulunkulu eresponda khona ngokwe-maturity yomuntu. Angiyeke lezo ngisa somewhere but ngifuna ukuphendule lo mbuzo. In case of delay, uma izinto ibambezeleka ngoba kuyenzeka izinto zibambezeleke, kuyenzeka hayi ukuthi siyakhanselwa sidelay. Kunomehluko phakathi kwento ezibambezelekile nezideleyile. Ompostoli abamba ngamabhanoyi bayazi ukuthi ama-flight ayabambezeleka. Awusuke e-airport ngoba kuthiwa i-flight hayibo ideleyile, you wait. Angiyeke futhi naleyo eyangelinye ilanga kodwa by the way bathi uJesu thank you for your patience aqhubeke nohambo. Kodwa khona ama-delays wathi mabesuka kwaba khona abahlangana nabo. Uma behlangana nabo base bethi kuye umhluphela umfundisi ngoba umntwana sekafile. Salusumyeka umfundisi ngoba isekho into ayihambelayo. Yazi kunento engiyinakile la ukuthi babekhuluma noJayiri kodwa kuphendulanga uJayiri, kwaphendula uJesu. Ngifuna ukuthi kuwe uJesu uzwile ukuthi batheni ngawe and uJesu ready uphendula. Hayi anizwanga kahle la. uJesu uzwile ukuthi bayahleka and Jesus is getting ready to answer. uJesu uzwile bebuza ukuthi where is this God? Izothi namhlanje don't answer, let Jesus answer them, and when Jesus answer them they will keep quiet. Alibonga igama likaJesu, asingawesti isikhathi siphendula. Tshela umakhelwane ukuthi ungaphenduli, yeke uJesu akuphendulele. uJesu uzwile uma bethe akusezukulunga lutho. uJesu uzwile uma bethi it is over ngawe.
uJesu uzwile ukuthi uMasibani banakazalanga wabona amathumba. uJesu uzwile and uJesu naye impendulo. Oshabadaya waphendula uJesu, akazange aphendule bona, waphendulela kuJayira wathi don't be afraid, only believe. Ngoba khona ikhathi la yonke into engasebenzi usebenza ifaith. Ungesabi, only believe. Namhlanje ebusuku asizanga based on our righteousness, but isize ngefaith. Asizile based on our affordability, kodwa size ngefaith. Asizile ngokwe-qualification, kodwa size ngefaith. Asizile ngokwe-relationship, size ngefaith. For without faith it is impossible to please God. Wathi uJesu uhambo lami nawe liyaqhubeka. Ngoba uhambo noma lingaba nama delays, kodwa uhambo liyaqhubeka. Bazalwane, after COVID uhambo liyaqhubeka. Sesiyangase lethi iBhayibheli wahamba nayo uJesu. Sebemhleka usuku wahamba wayongena emzini kaJayira. Uhamba nayo uJayira. Kodwa khona into eyenzakalayo uma uJesu engena. Kunento ebengafuni ukuyisho kodwa othi ngiyisho. Lo mfundisi wenu lo umpostoli wafika ebandleni lethu wazoshumayela khona. Wathi mayifika khona wavula leli verse engilifundile, wayeseshumayela ngento eyodwa, wathi niyaluselani. Wahlabelela wathi niyaluselani. Wabangathi uphosinetha, wathi mayelidonsa lasukuma no halfway bandla lazoma kwi-altari lonke bandla kuthiwa niyaluselani. Yahlonipha ngenxa yalokho. Mayefika uJesu engena emzini kaJayira wathi niyaluzelani. Esali lesiyaluyalo nami ukuthi angithi ebusuku uyaluzelani. Wehla wenyuka washintsha amabandla uyaluzelani. Washintsha abapristi uyaluzelani. Washintsha ama-altare uyaluzelani. Wakhonjwa la wakhonjwa le. Noma ususukile la into zakhe ayilungi la uyakhona uyaluzelani. Bazalwane, hamba ubuza uHana. Ungayishintsha igadget kodwa akashintshwa umpriest. Ayangiyeke. Bathi mayengena emzini kaJayira yazi khona into eyenziwa uJesu la ngiyithandayo. Wathi mayisengaphakathi ngoba kunomehluko nje uma esengaphakathi. Ngiyabona nje mawusakhuluma ngayo. Kodwa wathi mayisengaphakathi lithi khona abaxoshwa. Manje sinenkinga kulezi insuku. Sinabantu ukuthi uJesu sizwa tuse ngaphakathi kodwa akekho oxoshwayo. Hayi aningizwanga. Kodwa ngiphinde ukuthi mayisengaphakathi khona kumele baphume. Hayi ngicela ukushumayela sengizothandaza. Ngithi uma intombazane sengaphakathi ubaba kaBhoya kaphume. Uma sengaphakathi kumele kube khona okuphambana naye.
akakwazi ukuba ngaphakathi notshwala bube ngaphakathi. Akakwazi uma seke wangena akube khona abaphumayo. Sinenkinga abantu banoJesu kodwa sibonu ake ngishumayeze nini uma sengenile akube khona musukuhlabelela kanti khona osekhona, musukushumayela kanti khona osagodlile. Webazalwane mayisefikile kukhona abaphumayo, simbona ngokuthi mayisekhona kube khona abaqhelayo. Nihlala nompostoli nini, angaze ngiyibone indoda enepassion lithi leli verse ithi le theme winning the lost at any cost. Ningahlali nale ndoda noJesu kanti khona basekhona, mayisefikile kube khona abaphumayo. Angilazi leli ivangeli lathi makufika uJesu kithi sahlukana nabantu, kodwa njengamanje sinenkinga yabantu abathi uJesu khona kodwa nobaba kaGela ukhona, uJesu khona kodwa nezinto zelizwe ikhona. Nginenkinga ngalelo vangeli. Ubumnyama buhlangana nokukhanya. Bazalwana ke sikhiphe imvubelo, imvubelo ukuze ube inhlamba elungileyo. Wathi mayisengenile kwakhona abakhiphayo, mayisekhona akumele kube khona izinhlane ezihambayo, but lithi mayisefikile wabakhipha abantu, wasala uPeter noJohn noJames nomama kanye noJair. Intombazane ilele phansi, sebeshilo ukuthi it's over, sebeshilo ukuthi it's impossible. Wangena uJesu uma sekhona kunendawo okumele ungene kuzona, hayi necrowd. Kodwa wathi mayisefikile lithi iBhayibheli wayesebuza ukuthi ukuphi umntwana, base bemusa la umntwana ekhona. Wathi mayifika la umntwana wayesethi Talitha kum, okungukuthi ntombazana vuka. This is the night yokuvuswa kwezinto ezifileyo. I came all the way. I've been giving a word for you. Ukuthi noma ngabe yini efile namhlanje ebusuku uJesu sekhona ukuzothi phezu kwephupho lakhe file, phupho lakhe vuka, phezu kweministry yakhe file, ministry vuka, phezu kwecalling yakhe file, calling vuka, phezu komshado wakho file, umshado wakhe vuka, phezu kwebhizinisi file, bhizinisi lakhe vuka, phezu komthandazo file, thandazo vuka, phezu kokushumayela ufile, shumayela vuka. Izomemezela ebusuku ukuthi konke okufileyo makuvuke, ube khona ebusuku. Wathi futhi subtelesi kukhona into engisakhoza yafa, kodwa namhlanje ebusuku vuka. Asime ngenyawo sesiyathandaza. Wonke umuntu onento efile
Gijimuse ngaphambili siyathandaza. Gijimuse ngaphambili siyathandaza. Othi ministry yami ifile. Othi ubizo lami lufile. Gijimuse ngaphambili. Shabbataya.